Sakane mfowethu wagumula phambi kwethu. Wasala nje. Wathi sephuma wabona ukuthi shoot asikwenzi lokho afuna ukuthi sikwenze. Wathatha itrunk yami. Uthatha isikhinde sikamfowethu esisha kade siyothenga impahla. Uyasigqoka sekwesakhe. Uyastripha phe kwalokho. Isizathu ukuthi ngemaphoyiseni ngoba ngangayithandi lento yenza ngifuna ukuthi uyithule. Nami ngaba wrong kwangafanele ukuthi le ndaba iqhamuke ngami. Uthi ngesikhathi ninanise egoli wena wangena erumini labo uyafika wena uyaqimba. Hey angiyazi mina indaba kasiyacela bakisi. Ngihappy manje. Lento esiyacela yikho. Uyidlalela ngontombi kanje. Eze idlalela ngayo Nkosi yami. Namhlanje sifile lana mina ngubani uSimanga. Sizongodaba la Simanga. Beba khona ilokuza laphana i100 iwap chicken ohamba nerice. Ngifakele ibarbecue kodwa kuthi kuba bancane uzobona nawo ungafaka uthi lemon. Uzobona. Ithi babani? Ikancane. uSimanga umfowethu ozalwa ubaba. Siyalingana untanga yethu. Sishiyana ngenyanga. Sike sayinqumuza le ndaba sathi ake sivele sizokubona ke sizwe ukuthi kwenze njani mfowethu xabene nekhaya yini noma kwenze njani sinkulumo mina. Cha akasitshele nje uba futhi kwenze njani nekhaya wathimba ukuze umsebenzi ngisho kunomsebenzi ukuvela nje. Mawuthi akusazwana bafu sazothi akusazwana. Okay akwesithi khona yedwa engazwananga naye. Lo yedwa sengavimba ukuthi ngihambe ngekhaya kisi la ngizala khona ebantwini abangaka ba56 ngenxa umuntu oyedwa. Nganginama reason okay bafose ngiphendula ke. Ngangine personal reason. Yebo. Angazi noma imali yini eyaphakamisa abafowethu. Umveka lokho ayi ngase ngabona ukuthi akusikhona ngoba into engayibona khona legamishwa lokukhulunywa umfowethu umdu mangisekhaya. Ethi kuyapretendwana. Yabo lento ayisho bayiqinisile. Usiyacela kuncane yabo. Kodwa wena bese njengomuntu owabekwa njengenhloko yasekhaya ngisho ukuthi kukhulu uzokhomba wena kakhulu yabo. Umunwe awukazi ungitshela ukuthi angeze ekhaya yazi. Kodwa izathu eziningi ezenza ukuthi ngaye ekhaya mina zikuwena baba. Ngikhulile ngokweminyaka so ezinye izinto ngeke ngiyibone ngehlo lobudala. Akumnandi ukuthi njalo uma ekhaya uzobuya inhliziyo ihlubukile khona umuntu ozoxabana naye. Mina ngibuza ukuthi indaba manifike lapha elobujike esangweni ningangeni ekhaya ebe lapha ekhaya ukadla kufanele ngene nibingelele bese lapha angeke angaze ngi-order savana mina ubano angazi nje ngayi-order usaphuza ngisukela angazi ngayi kufanele ngomisa sapa hayi angazi nje nga-order savana mina ifike kanjani wena la ngoba sajike esangweni lapha kwakho yaba sajikiswa isizathu sokuthi sathi sivakashele kwaba nezinkulumo ezaba khona sinanangu baba sike sayikhuluma le ndaba ukuthi asihlambulukelane ukuze bafo sizoba right sibambisane njengamadoda ashiya ubaba lapha ekhaya sibe right yaba so leyo nto leyo lokho ihlele enhlizweni zethu ukuthi ubafo wasixosha lapha ezifusi ngabantu mhlawumbe bazomoshela or nengane zakhe yabo sathi sagcina singabantu engazi ukuthi bama ngaphandle sangweni. uSimanga uyindoda unama green kodwa indlela enza ngayo ngathi akasiyindoda umuntu esifazana. Khulumela ukudla bafu ukudla kukhulunyelwa ama ukudla. Okay awukhulumela ukudla nawo mawukhulumela ukudla Simanga Simanga mawukhulumela ukudla ukudla ama uma ngivakashela kushuthi ngizothi mangiphakamisa isipuni uyangibalela uthi 1
nengane yakhe yangibalela ithi 2 Musu ukuthi into ngoba kwakukhona ingane ukuthi zasuke za-entertainer nayo le ndaba kanjani ungitshela ingane ya-entertainer Angekho engane. asi nje wathini kwathi asi baba engathi ukudla sekuyaphela manje obaba hayi namanga sukela ingane yami ngoba obani uyayisuke yabona awunamanga okay bafulungile lona kodwa uqamba mama uyazi ngaze ngathola imali ngokushesha ngaze ngitshela nami sasuka la ngaze ngathenga ngesizathu sokuthi ingane ikhulume kabi wayidefend ubaba ngayidefenda ngathi uqambele ingane amanga ngqobani yabona uqambele ingane amanga mhlambe le yampilo leyane babefuna ukungiphilisa yona mina iphutha lami kwabo ukuthi ngifuna ukuphuma kuyona leyo ukuthi mebefikile kufanele kulandwe intombi kulandwe utshwala ngeke uzokwazi ukwenza lento phambi kwengane zami njengoba ngalanda ingane amazohlala nazo la angisakwazi ukwenza leyo nto noma ngithi ukuphila leyo mpilo leyo yabo so kufanele ngiphile impilo eqondile njengobaba ngena nje hayi bafuma ungalibona iphutha lakho asiyeke le ndaba makuthi walibona iphutha lakho yangcono sikhuluma ngamanje ukhuluma ngengane ungangilandele nje ukhuluma iphoshe lekhipha iphosha kafoni ma ungayibona iphutha lakho iphelile bafu hawu isencane lengane isencane lengane Ukuphila impilo yami njengoba ngaqala nje ngina 15 years ukuvela ku TV yokunzima ngoba izinto esibhekana nazo endlini nabantu ke bazokujaja ngendlela abakujaja ngakhona kodwa abanye abantu bazokukhulisa bekubonisa so ayikho lula ngoba ayikho into okwazi ukuyenza la ukhona uthothi noma uyayikhululekela ubona abantu sebeyakushutha Ayena ngibekela amahlamvu alana ngicasuka. Awusathinti Yini lokho? Awusathinti Namhlanje mina noMavundla sidecide ukuthi sifonele uAunty siphume egcekeni samsohlangana naye New Hope sifuna ukumtshela ukuthi nakho siyacela behambile abakhwenyana ilokhu bahola nje bahamba amafoni ababambi abatholakala emafonini kuze kube imanje ababuyila kho ngisho oyedwa osibuzayo omama na wonke umuntu ohlala kadlamuka sesinomsebenzi omushashaya sesiqashelwe wona ke manje manje sesingama security guard security ngolo gada ke manje sajabula phela somndeni sigadiyo siqashiwe apholi awona phela uqala njani ongezona ngolo gada asasiphelana sisenziwani awukazi ubalwe ukuthi sophinde sibone ogada basho ukuthi uzophinde ube unogada utho siyagada silala endlini singakhiyile ngitho nogada esigadayo awu hayi ubuka ukuthi amadodana akho awekho abekho ugcina kunokwabona nje egcekeni awu phela mina ngimhleze ihambele iyaluzela ngisho ntamba manje nje usubuyile ugcine nini ukubabona awu phela kufanele sizwe ngani phela nina banikazi babo sesinalokho nje ukuthi kumele bazile ukuthi kwenzakalani ngoba egcineni kosuku bavele bathi abantu abasi bambekuthangi namhlanje abekho masibafonele efonini ingcinga ingeni mayeke yaringa ngebhadi kushuthi suke mhlawumbe ivule ngebhadi efonela lo asuke emfonela obalekile ayibanja mayeke yaringa nje ayibanjwa beqale behamba akubangabi khona ivumelano phakathi kwenu lokho kusho phela vele acelwa kithi thina siyacela bona bayasho umuntu ugeza agqoke nje bese esho ethi ngisaya endaweni ethi uzothini ngoba phela ngalokho usunganikeziwe wena isikhathi sokuthi lapho uthi okay ungayi uthini azikho ivumelano abayivumelana nathi basitshela kungiphatha kabuhlungu ukuthi khona abantu abasemshadweni abangakwazi ukuxoxa namakhosikazi abo uma behamba ukuthi hayi makasibanibani ngiyabuya ngisaya endaweni ethile kube nevumelana abavumelana zona akuhlelwa lapha umuntu yageza agqoke ndombone sesokela usuka amadoda sisukile njalo uyibuza uthi kiwapi ngiyabuya ngisajika la eThekwini umuntu angasho nje athi ngiyabuya ngisajika la eThekwini uzothini kubuhlungu njengoba nami ngumuntu wesifazane mangathiwa yenzeka kimi lento le engizwa ngabo ngoba we-anti bahambe babantu ababuyayo bathe sisahamba senendlela saya eThekwini niyaphi bangachaza bathi babuya ntambama
ntambama sesiyafona amafoni awabanjwa ngoba uke-ansi usiyacela ifoni kwangathi usemsindweni nje uyakwazi umuzwa umuntu phela uyakwazi ukuzwa umuntu uma esephuzile ngathi ngisakhuluma naye yavaleka ifoni ziyasha basemdansweni. Mina usiyacela ngaphambi kokuthi uhambe eThekwini ungitshelile ukuthi ufuna ukuhamba eyogembula ngoba imali anayo incane wathi abomali banzi ngabuya nane-1,000,000 lapha eThekwini. Vele kusiyacela mase efuna ukuhamba imali nje into enemali nento afuna ukuyisho akayisweli uyakugoqa nje futhi ugoqeke. Shuthi bathatha isinqumo phela esi-wrong ngesikhathi esi-wrong futhi. Esipho anti esipho Babengakulungela ukushada. Yeah. Babengakulungela ukushada. Ngivumelana nawe anti lapho. Mhlawumbe bake basitshela mhlawumbe baphoqo bani. Ayikho nje leyo nto leyo. Nami ngishade ngisemncane kodwa ngiyabika uma ngifuna ukwenza into. Ubaba mmele futhi yena ushade kawu2 ke nje. So umdala uyena kumele etshela usiyacela ukuthi siyacela senze kanje. Bayayifanela nje ukuthi abatshelwa vele. Igate alivaliwe silinde bona kulindwe yebona bazongena noma inini bengabuyi. Eminyango akuvaliwe. Kumele kuze kube u3 days ungavalwe eminyango nezingane. Sizi igora thina makukhona bona ngo6 kuyavalwa eminyango. Mama lo sazophuma awuvala ngane eminyango. Maye ngekho umuntu cha usabi wena isigora kusho ukuthi wasuka kini uzoba unogada wena uzogada indlu yakhe. Inzima ngifuna uqamba manga ibhlungu lento enisho ngoba nami ngumuntu wesifazane. Ngisazohamba ngemzini abantu ngeke ngivume nami kuyogada umusi engekho umuntu engize ngaye. Akho ngisho mama usibuza ekseni ukuthi wengane zami ngilale kanjani bakupho bani kuze kube manje akekhumisa umama oke wasibuza kadlamu. La behlala nabegcikeni ngeke ngibaphatheke labo bangahlala egcikeni. Umamkhulu Mashanga akaze besibuza ukuthi bakuphi. Mase sekunenkinga laba khona ngithi umuntu vele ethi ukhona umakoti wakhe. Phela njengoba nabo bewomama nje benibhekile. Ngenzeka ukuthi bathatha mhlawumbe bazothi ubabuweni nayo wenza njalo ubekezelana. Ayisasebenzi lonto. Ile nto engisho ayisasebenzi. Abazoyenza mase siqukulikho amazo nezingane zenu siya emakhaya phela la sasisafe khona. Kodwa sibekezele lo mbekezelo ku-anti ongicikayo noma uyilandile ekhaya kufanele udameni uyinisela bayinisela nini lezi mbali zabo bona imbali kuzokima ilinyawo uyofuna amanzi ngemntaka wanathi nje sezokima ilinyawo uyofuna amanzi phela sezokwenza njalo sesilali ngenkani nje we-anti kushuthi njengoba seThekwini vele ungathothi unamantombazane engeke nje ize ngifihle le ngithi hayi ngiyazi futhi naye mesenze idayari uzokweyisa mase sesenkinge lawo mantombazane asuke ngekho bese ebuya eThekwini nje bade ebuya eThekwini bese ngase nayo imali yokubuya bonke bese befonela thina befuna lezi imali abayishiyela ekhaya. Hayi akwasambeni anti khathi siyabonga Nkosi sami nokukususa emsebenzi nje sasisheshe usixolele. Besifuna usizo lwakho. Ngithi ningikhiphile kade hayi izo lezi esijwayele. Izo. Hayi alright. Alright. Asambeni. Njengoba sibuya noNqobane sibuye mina noNqobane singamadoda nje la esibuya khona sibuya kaMathanda Nhliziyo emjolweni wethu umjolweni wakhe nami ngibuye umjolweni wami. Hayi into engiphatha kabi nje ukuthi usiyacela noNqobane uma kuke kwangena imali babona indlela bona njengabantu abaganiweyo ngabe bahlala nabantu babo bebonisana ukuthi mama senzani besingenzani ayize la le mvuko ayize la uyapi ngiyaphila njani ngoba ade sihambile nje nomfowethu sifika lapha ekhaya ayazi amakhosikazi ethu ukuthi besize eThekwini sizozama indaba ukuthi sengeze imali ngoba phela kuyazanga empilweni ukuze ukwazi ukuphumelela ngendlela ezihlukene. Umshini usiqedile hayi. Uniyodla imali nobambana. Bese ufuna imali. Iletheni phela. Sidliwe. Ilokho enizoninikwe abafazi benu. Sidliwe. Awuhlene sekathi nisagana. Cha bona eyabe kubo nje sihamba silungise yonke into. Uright yonke into. Kanjani makonje? Sewuzama.
Iwona muze nowakha lo. Ake phela we-anti ngeke ukuthi singahlala nje siqhumuluzele ekhaya sibukane nabo befuna okudliwayo ngathi Anje uthi ubuyiphethe ufike wayishiya. uyazi ukuthi ubaba wayithanda Uthi ubuyiphethe nawe ugqiba lo msebenzi. besiyozama wayibuya nayo nathi mhlambe kugcina kuvuleka ubaba uthanda phela umculo. Cha bo phela nithi iphi nayibuyisela? Buyela sifune Kanjani? engaphewa le besingane. Ngiyamangala mangabe ngifica abantu egcikeni ilona loyo uyababaza ukuthi nisukaphi nishiya amakhosikazi nisukaphi kuyangidida kuyaqala futhi sisazobuyela Kodwa ngoba nithi ke nihambe ngolwesihlanu batha abakhosikazi anishilo nini ukuba mundi badlala ngawo U-anti njengoba esikhuza ukuthi singaboyenza lento u-anti unendoda yakhe nayo hambela ngendlela yakhe uyahamba la isikhathi afuna ngaso nathi masihambela siyabuzana futhi asingaqakani Musani kweza amakhosikazi ama-bodyguard ngalesikhathi uyabona umnyango leli sango livulekile nalemnyango bengavalile bethi niyabuya thina silela asazi ukuthi kungenzeka into eziningi ngapha cela ukugeza hayi niyaganga nina niyaganga sizokhuluma kodwa nabo ngoba bakhona ngoba sibatshelile uyasiphaphela u-anti ngoba yena uyahamba esokweni lakhe umzala wami engashilo ukuthi uyahamba ehlale noma iviki lonke kumzala ebuye futhi ngabikho umuntu omkhulumisayo Sisi siyafika la ekhaya sesifico siyacela sebekhona savele sathuka ukuthi hayibo bafike nini abasasho ngisho ukusho besitshothi nje angeke beze bebuye Buyenza neThekwini ngasebenzi khona. umkami ukuthi akunake ngiripotele Bana-ke ubikele umkakho Mavundla? Yebo. Wemavundla? Manje mawuzobuza njalo hayi ubuza ngenye indlela yathi Wemavundla? Hayi phela ukuthi mina ngingane ngane. Mana kodwa ukuthi ngingane ngane mina ngunyoko. Mina ngunyoko. Mani Mavundla ngeke ngabuza kuMavundla. Wathi wahamba uthi uyabuya. Nanga ngimsukeli Mavundla. Makamelo. Awahambe thina buya phela mamncane. Iyangicasula iyanginyanyisa nje lento ayenzayo ngoba angisiyingane mina kuye. Yebo uzuripotele mina. Ngiripotele wena mina mamncane. Uyazi ukuthi masinenkinga eThekwini uyobudinga mina. Wena ngoba uhamba indlela zakho nje Mina indlela zakho engihambayo. Uyena kufanele reportele mina njengomzali wakhe. Uma engakuzwa lokho uthi ngimzali wakhe uNqobani. Alright. Next mancengana. Wena wingane. Kusho mina ngithi ngeke wena wingane. Mangitshela umamkhulu engihlala naye la ekhaya. Mawuthi wena utshela umamkhulu. Mana baba phakathi yamuthi baba phakathi. Uthi mayetshela umamkhulu, shuthi ngoba kumaphi umamkhulu. Angifani nje ngokukhuluma mama. Hayi, kumaphi unganiwe unofazi. Kuphela. Ukuthi ngenzani nobani ngiyaphi ngasiphi isikhathi asihlangani nomunye umuntu ngaphandle komkami balabo ngihlala nabo la ekhaya mangitshele labo ngihlala nabo la ekhaya ingane nabantu makuthiwa zenze ngibala ukhona Mamkhizi wenzakala uphazamisa ukhuluma kancane ukhuluma kahle ufika ngendlela yakho hayi mayide ingane zabantu othini hayibo bahle wena uNqobani ufuneka emukele azi ukuthi uma wakhe lo ukuthi mncane kunaye kodwa kufanele ekwazi ukuthi uma wakhe amshana babakho uyathanda kathanda uNqobani uma kunene kusho kuthiwa ngaba akekho umuntu ommeli uMamkhizi phuma emakamelweni kade ungekho emakamelweni phuma Ngiyamazi kusiyacela mekade ehambile ubuye senenye ingqondo nje ukuthi kufanele ehline kube ngathi thina strong kube ngathi mina wrong noma ufuna ungangeneki ngiyamazi vele Awusawuthandaza kakhulu. Ngingangonela usuku lami sawuthanda. Ngilone mina hlala phansi siyakhuluma nje. Sawuthanda mamncane sawuthandaza entabeni. Hlala phansi sicela. Hlala phansi. Uyangidabukisa usiyacela. Bonke laba bantu aphika nabo banonina abaziyo ukuthi bazobamela. Usiyacela kanani nina? Uma edubeni kugogo. Mamncane awangitshela eSwazini.
Cha mphendule. Mamncane ema yakubuza mamncane. Wawangitshela esifasini. Manje angeze ngitshele wena. Angizotshela naphi? Mamkhulu. Naphi? Wangitshela nje yakaMathini. Awungakutshela. Hayi kasungitshela. Asila emotweni nje ula. Yithi mina. Ngakutshela nje. Mina njengomakho nangu umuntu efuna ngimbikele nangu umuntu efuna ngimbikele. Nami mina. Uphuma phi wena? Anguthandanga impela nje. Ngoba nathi sasesiphatheke kabi ukuthi hawu. Kukhona abantu abangahamba bangasho kanti vele kade ababenakho kuyimali. Mina aze ngimbonisa cetha ikho la ekhaya. Ngalo kuzwa namhlanje. Sikhona enquba. Wena siyacela. Asisixoxe. Wasixoxe. Ngoba manje ingilozi yami Besitshela ubani vele ngiqamba manga ukuthi ngitshela abantu bakho bengitshela ubani. Bengitshela ubani ukuthi akekho. Ngifuna ukwazi ngitshela ubani ngoba mina ngizo-anti ethetha. Futhi mina ngitshela u-anti nangasitshela kuhle bomama bayasuka bayotshela ubaba. Thina basikipha inyumbazana singomama ekhaya. Yikho ngithi nje mina usiyacela wayekhona unqobani wayekhona ekhaya. Umamkhulu uyazi uMashango uyazi kodwa umuntu ozophushwa phambili ngoba kwazi ukuthi ukuhlaza uMamkhizi. Ade qimncele umamncane inyanga nedlule. Akuhluphi wena ukukweqa kwami umngcele hlupha napho oma bakho. Bangicasula ngoba umncane nje naye omamncane nje nabo angibabuzi mebehambile ukuthi bayephi. Umuntu nomuntu uma into yakhe. Ngiyabonga. Sicela ukuyokhuleka. Singaphendula. Singabe sisakhuluma thina. Manje ligweba mina ngedwa ikhilini. Phela lo baqale kuye bengekho nami. Sifuna ukumbona phela lokhu lo. Angazi indaba yabo kwenzakalani nje ngiphatha abhlungu mina ngoba nje uba umncane lento le abamfaka kuyona kufuze abamfaka kuyona ngoba nabo bamnika iphasha phasha. Baba phakathi sinenkinga ngoba bakalubanzi basishiya sodwa la egcekeni samba sizongenelwa abantu endlini bahamba bengabuyi ilelo qinise besizolisha besithi sifuna ukunibikela kwasho ukuthi sesibafica sebela ekhaya vese ingane kaDlamuka umuzi kamkhulu wazo aziuhloniphi ubabwazo ulishiyile ikhaya walakha kodwa manje indlela ababonga ngayo ayikho right. Ukufa kwemizi vele mina kulaka ngizongithola ngishibhile ngibiza uPondo. Khona abantu abangahamba bangasho kanti vele kade ababenakho kuyimali. Uyathanda ukusayida osiyacela. Uyathanda ukubavuna be-wrong. Ifona benenkinga. Ibenenkinga nje izolo nje ilanga lonke ibenenkinga ifona. Leka babalubanzi benenkinga futhi. Imonto ayishaji iyaphuza ifoni yakho kuphela ibhetri eyami yashesha ukuphela ibhetri.